Ha! Iy'ngane zami engiy'thanda kunazo zonke iy'ngane emhlabeni. Ni-right kodwa iy'ngane zami. Yebo baba. Eh, Naphinde nalala kahle. Yebo, silale kahle. Baba yena ulale kanjani? Nike nizwe uma kuthiwa slept like a baby. Eh, ubaba wenu ulaliswa kwengane namhlanje. Eh mawabo, ngiyakucela nje ukuthi ungisize lapho yezwa. Ungalinge ubinde iy'ngane zami ngesinkwa esibrown no-peanut butter uyezwa? Hawu. Usekwenze njani manje ukhuzwayo? Yazi ngithi ngiyabalungiselela manje. Khuleka mama, I got this. Eh ingane zami, ngicela ungibambele la. Eh ingane zami ke eh, imali enokuthi nje niphathe lapha esikoleni, ngiyangizwa ukuthi ngithini. Siyabonga baba. Ha, ubaba akajwayele phela ukusipha imali ubaba. Uyaqala ngqa. Uyamazi ubaba ungoqo kanjani. Avuyisilima phela wena. Sengungoqo futhi. Ave ungahloniphi wena. Lalela Thando wena ngane yami ehloniphayo, ngicela ukuthi ubambe la times 2 yezwa ngoba uyahlonipha wena. Ngiyaxolisa baba. Uyaxolisa. Eh, eh mama, eh, ngizocela ukuthi ungisizeke namhlanje yezwa. Ufish one side, ubhontshisi one side. Namhlanje ubaba uzothenga idina yethu sodla sonke njengomndeni kamnandi. Sekwenze njani manje? Mama ukuze makuthiwa umuntu uwine izinamba zelotho uyiwiniswa yibonus. Namhlanje ke ubaba ubonusile emsebenzini. Hawu, hawu, hawu. Siyabonga kakhulu baba. Lalela ke. Uzofika la ekhaya kucwebezela silinde wena. Hayi no mama ngithemba wena. Eh Thando ngizocela nje ukuthi eh ufunde kahle ke esikoleni ngane yami yezwa. Yebo. Hawu baba mina Baba mina wena uphunyuke kahle ngithi uyaphunyuka wena. Eh mama eh, sengihembe nisale kahle. Mwah. Wena Sipho. Kade ngangikukhuza ngalento yakho kodwa. Kodwa mangiqinisile nje. Ufuna ngithini mina? Mi. Hawu. Kade sasikukhuza wena. Ngiyabonga sisi wami. Ngeke. Bye ma. Bye Bye, bye. ma. Uzongasithola njalo wena izinto ezinhle ngalento yakho. Uma ngiqinisile kodwa. Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Hawu khuzwayo. Vele Esimo kuyakuhlulwa sami. Cha ngiyamnyanya. Yakuhlulwa yini ukutshwala wena? Khona le mkhukhwini. Sawubona Somile. Samo, samo mfana wami. Bana nkosi yami. Emkhukhwini. Mkhukhu wami mfana wami. Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Awubeke. Ematshotshombeni. Hawu emikhukhwini. Bana emikhukhwini nkosi yami. Ematshotshombeni. Hawu, gatsheni wami. Ngithi angibuze la ukuthi ubaba besesitholile yini isikhathi sokuthi acabangisise isicelo sami. Isicelo siphi kombe leso? Isicelo sokuthi mhlawumbe siqale umndeni sithole abantwana. Leli singakutshela ngathi nginikeza isikhathi. Yimi ozobuyela kuwena ngithi. Hawu baba ngibona phela isikhathi siyahamba. Sambela ba mina noma wena? Hawu hayi. Angazi ke mina ugatsheni mese ekhuluma kanje ukuthi Hayi, kanti uchaza hayi, ukuthini. Hayi. Siqala uba nesicefe lento yakho. Ayisangimile ke manje la isingimila. Kanti yini ulaka olungaka ngempela gatsheni ngoba phela mina lento ngiyicela kahle. Ngabe khona inkinga ekhona yini? We Gladys, awuzongifundekela ngengane. We, hayi kanti ke. Shuthi ngizoyiyeka lento ngeke uphinde nje ungize ngikhuluma ngayo. Sengizolinda wena. Sibonge. Kahle kahle. Imini umuntu onenkinga la. Inkinga yani leyo baba? Ungakhuluma nami. Uyazi ukuthi lento angazi ngingayiqala ngalaphi. Kodwa angikwazi ukuthola Kwenze njani? Ebo. Ngizwa ukuthi angiphala. Udleni? 104 14 awungeke. Hawu! Hey mnganami. Hey. Ongithandayo kunabo bonke abantu emhlabeni. Yabona ke namhlanje My friendship. mnganami. Ngithe namhlanje angikubusise nje ngepleti lanokusho. Awu mngani wami usuvele wakhe ukungiblessa mngani wami. Awu phela uyazi nemnganami ukuthi ngikhonze kanjani. And futhi nawe futhi ngiyazi ungikhonzile. And phela namhlanje usuku lethu lebonus sibonasile. Uyakwazi nawe lokho. And uyazi ukuthi mina nawe sihlama nephepha. Oh. Kodwa ke namhlanje uwena ihlama imini iphepha. Sekunjalo namhlanje Khuzwayo. Mnganami Sekunjalo. ukuze ukuthi bathini ngesingisi bathi what goes around comes back around. Yazi wena Khuzwayo wena ngabe uyasho ukuthi mina ngi-role model yakho. Ubukela kimi yonke okuke nje usugqumso kwami. Yeke ngikubhekile ungayithathi iy'tayela zami, ungayithathi iy'tayela zami ngiyacela. Sengithatha iy'tayela zakho manje. Uthatha Naze najabula boxaba. Ngabe nijabulisa amabhonasi? Cha yazi uyaphapha lo sisi lo. Uyazi futhi sisi uyaphapha, Baba, uyasibamba. sekwenze njani manje? Cha, lona futhi okokuqala nje ukwazelaphi ukuthi thina sibonasile. Ukwazelaphi lokho? Ukwazelaphi nje? Cha uyaphapha le ntombazana. Kanti-ke wexaba Ngiyayizonda. okukade indlela okhuluma nami ngayo. Yazi wemamsongo mina ngakuxoshisa manje wena ngiyakanyanya ntombazane. Mina ngakuxoshisa manje. Wexaba usho kanje? Manje Awuzabe get you phela. fired with immediate effect bambana. Awungibambi nawe. Awu yazi. Awungibambi nawe. Ngeke ngize ngibambe mnganami. Khona ngifuna uyibona awuhamba awuhambe. Ngizoxoshisa sis immediate effect. Hamba xaba hamba. Awungibambi. Hayi hayi qhubeka mnganami. Hamba. Hamba ufuna ngize ngisho kabili. Ngizoxoshisa mina with immediate effect. Cela inkampani yakho baba. Ngizoxoshisa mina. Hamba xaba hamba. Ngiyajwayela. Mamsomi, hayi mama singabe sesilishane le plate lakhe. Ah, wengazi-ke mina ngoku. Iy'puni. Iy'puni. Ish, angizazi ke iy'puni kodwa ke Shuthi. hayi ngoba isigwaqa leso sungabamba ngesandla. Isandla, hhayi ke. Yeah. Mnandi uyakuzwa? Phela yazi ibonus yethu lena. Awu uyabona-ke umuntu uzodliswa yinini inyanga yonke. Khuleka ibonus. Hayi bo. Wedali, usulight. Ngi-right kodwa ingeke yazi angazi kwenzakalani. Hayi bo. Kanti kwenzakalani ngempela uGladys? Angazi nami yazi ngizwa nje namabele abuhlungu ayasinda. Hayi. Kuzomela uyobona udokotela. Hawu awungeke Gatsheni uyazi ukuthi angiyithandi ibhedlela. So kwenze njani ye ngoba kunje? Angazi ngizoyiyeka lento idlule ukuthi ukuhamba isikhathi. Oh, konje ubaba kade ekhuluma konje kade uthini? Hayi. Iyeke leyo siyobuye siyikhulume. Ngisawushaya umoya. Okay. Ukhethe mina. Mzala, mzala, mzala. Ukhethe mina mzala wami. Nginenkinga mzala, angikho right mzala, nginenkinga mzala. Nanka amanzi angena endlini. Water is entering the house mzala, angikho right. Imhlolo phela le. Hayi imhlolo mzala wami, imhlolo straight mzala. Umthetho wakho wemzala ukhuluma ngani? Ngikhuluma ngale ntombazana abathi uMamsomi le ethanda amadoda enuka ngabe amakhwama sis man. Lalela-ke, ngizocela ukuthi silayelisisane la mzala. Awukwazi ukufika uzogula kude kale ofisini lami, uzokhuluma ngoMamsomi ngale ndlela okhuluma ngayo phambi kwami ngikhona. Uyadelela, iyadelela le ntombazana, iyadelela ke le ntombazana, iyadelela le ntombazana ngitshele mina. Into ezosixabanisa-ke nawe ukuthi ukhuluma kanje ngentombi yami. Hayibo. Ukhuluma kanje ngentombazane emsebenzini in the workplace. Mana usutshona noMamsomi nomzala. Ave ukhohlakele usuwisa inkampani yakithi ke. Mana usutshona noMamsomi. Yabona-ke yile nto yakho yokubhema insangu nokuphuza ugologo emsebenzini. Ukhuluma into engingayazi, ukushiswa yini lokho? Wemzala, uMamsomi wazelapha ukuthi mina nomngane wami uKhuzwayo sibonasile. Futhi nginesiqiniseko esinzulu ukuthi uyazi ukuthi sihola malini. Hayi bo, angabazelaphi. Yazi ukuthi mina angikwazi ukuthi ukhuluma ngani ngempela xa. Hayi yabona-ke Mamsomi, already ngifuna ubuyazi yonke i-information yale nkampanini. Yabo nje lokhu uKhuzwayo khola malini. Nayi salary yakhe. Hawu, imali encane kangaka. Baphapha ubala ethi yabo lo xaba. Ehhe. Ayikho nje le mali yabo. Into ezokwenzeka-ke wena mama, mase uyi-head of security, le mali le uzoyithola double. Hey, wadla Mamsomi. Uphinde udlise nami phela. And enye into lesikhundla lesi ekade ngikhuluma ngaso. Ama-post akhona ayaphuma next week. Into engizoyenza, angeke size sibatshele abanye abasebenzi oKhuzwayo noXaba. Mina nje isikhundla ngizovane ngisinike wena director. Akekho umuntu ozongiquestion. Ngempela Mseleko. Wena mama ucabanga ukuthi Kaze ngiyajabula. Yabo. Ngiyakubona mzala, ngikubhekile mzala. I'm watching you from the distance, ngikubukela buqamama mzala. Ngendlela osomvikela ngayo noma msomo wakho. Mzala ngiyakhuza mzala, ngiyabona mzala. Wayivikela kangaka lengane mzala. Lalela-ke wexaba. La le nkampani angazi ukuthi ucabanga ukuthi uspecial noma ucabanga ukuthi uyini la. Awukwazi ukuthi ufike la uzongitshela ukuthi mina ngixosha umuntu and then nami gubhubhu sengiyamxosha umuntu. Akusebenzi ngokuthanda kwakho. Umuntu uqala anikezwe i-warning before azaxoshwe. Mnikeze i-final written warning. Uma Msomi uyanginyanyisa la kule nkampani yasekhaya. Uyanginyanyisa, mnikeze i-final written warning ye-best. Best final written warning. Nayi ingulube inginonela bo. Wena kuwedwa nje mangaka ama-final written warning uwathola ngoba gcwele ishalofu la. Awakho nje uwedwa. Mzala, ngibhekile nje. I'm watching you. Yazi, I'm watching you. Fihlo lokhozi security hello. Hey phuma phuma mzala. Bona. Phuma mzala. Uphethe mina ngiyanisa la mfethu. Hello. Kumnandi ukudla kwakho wekhuzwayo. Ngiyakutshela wena. Awusho. Nithenga vele lokudla kwenu wekhuzwayo. Sikuthenga lapho lo mama ngale ekhonteleni onengane enkulu. Wena wena uyanyanyisa wena. Usuthola ukudla kwama kunikeza le ntombazane le nginyanya kanjena. Hawu mngani wami phela izolo uhambile ukudla. Kuzoze kuphole ukudla la. Wesisi, wesisi, Hey, uyabhora, wesisi, wexaba, wesisi, uyabhora. wesisi, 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 letha letha ukudla kwami, letha ukudla kwami ngiyanginyanyisa wena, uyanginyanyisa wena. Wena uphilile kahle. Akuthengelwanga wena lokudla lokhu. Kodwa Noma ugeza izandla futhi. Sengikudlile ke, sengikudlile. Kuyalamba lokho wena, awuyeke awuyeke lokhu Hawu hawu ucika. mngani wami lalela. Uma ufuna elinye iplate bese angalithenga elinye iplate. Uqaphunini ukudla kwami, uqaphunini ukudla kwami mfethu, asikuzwayo mfethu, asikuzwayo mfethu. Hayi mamsomi noma sesolithenga elinye iplate ayikho inkinga. Hayi suka wena xaba wena. Yini? Baliwe insuku zakho la. Baso. Anginandaba. Seyibaliwe insuku zakho. Uchaza ukuthini ngasho njalo nkabi yami? Unandaba ngazi angifuni futhi ukudokwasinda. Hayi kodwa sidle nkabi yami. Mawuthi mawuthi usuthanga lapho ngizophinde ngikublesse futhi mngani wami. Khohlakele wena usuthize ngokudla kwami. Cha phela ngivele ngithathe le plate noma ubheda mina yeso. Ngilithatha iplate lami yeso. Futhi athi ngihambe la. Hayi, wakuvuka. Kula ekhaya. Hawu. Gatsheni, ninjani? Hey sikhona we Mangezi. Ngingangena. Hayi, ukhuzwayo akekho. Oh, hayi kahle kahle angizile ekukhuzwa la. Ngize kuwena. Ngidinga sithi ukuxoxa ngodaba lika Gladys la. Oh, hey, hayi ke ngoba ususho kanjalo kaye ungangena. Ungangena. We Mangezi. Nginenkinga la. Yini, Gatsheni inkinga yani leyo? Akuyena noGladys ubhizi ungifuna izingane. Mina ngiyibona phela inkinga lapho. Yini yini yiphi inkinga lapho? Kahle kahle into engenze ngeza la. Ingoba wena ukuhlale naye. Mawubheka yini emenza ukuthi angixiniyanga ukuthi ufuna ukuba nengane. Hawu, phela Gatsheni iminyaka isihambile. NoGladys mina ngilibona iphutha mase sefuna ukuba nezingane. Hayi. Kuyezwakala. Kahle kahle la wena Mangezi nginenkinga. Inkinga yani manje leyo Gatsheni? Gatsheni, ndoda yamadoda. Hayi abuyini ama results. Hayi and indaba zimnandi neze. Abelungu Gatsheni bathi uchama amanzi apopo. Hayi. Nayi ingulube nginonela. Ngichama amanzi apopo kanjani wemlisa? Eh, engizama ukusho Gatsheni ukuthi abantwana awukwazi ukubathola neze nje. Hayi. Yebo mlisa sidlala. Gatsheni njengoba ungumwana musi phambi kwami awukho umlabalaba, awukho utapetape me, anginaso isikhathi sokudlala. Into engizoyenza manje ngizoba ngikudubula izinqa sezwana. Gatsheni anginaso isikhathi sokudlala. Gatsheni isikhathi isidingo sokuthi ungidubule asikho. Nami ngiyakuzwela isimo sakho sibucayi kakhulu ukuthi ngingahlala ngaso. Gatsheni if ungixovula kanje angeke uzusizakale. Ngeke ngize ngikwazi ukusiza uma ungixovula kanje mina. Indaba ukuthi ngeke ngikwazi ukuthola abantwana. Gatsheni ihlezi ikhona ioption. Adoption. Yini leyo? Lapho egatsheni usuke usumthenga umntwana umsana phansi ukuthi owakho. Ngithatha ingane yenye indoda izobiza mina ngobaba. Gatsheni mina ikona kade ngingakwazi ukwenza lokhu akukho kunye. Ake ngize ngikwazi ukusiza ngikona nje lokhu mfowethu. Ngiyalifaka ngiyalikhipha. Gatsheni. Hayi no, uyazini lolu daba sengilixoxa nomlingani wami okhuzwayo. Yini Gatsheni udliwa yini? Akusilutho. Ungikhonzele. Ugatsheni udliwa yini? Mangesi, ntombazana. Uyaphila. Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila. Awusazi? Hayi ngikhona ngiyatohoza. Ngiyatohoza ntombazana ngithola itoho le erinyane emajalidini. Ah, sisi siyakubongela. Lalela ntombazana. Lalela ntombazana. Wena kuhamba kanjani? We, hayi okwami okwezandla sisi. Namanje ngisafune ngifune lokho lutho. Ntombazana ingakukhathazi kuyona. Umngani kaMadembe efuna u-anti ozomsiza endlini. Ngize ngikuzwele ukuthi usamdinga yini. Kodwa sisi awungizwele Lalela, sisi. ngizokuzwela ntombazana. Ah, phela fanele sisebenze Fanele sinyakaze. Sanibonani makhosikazi. Nihlangene ngani? Angazi noma ngizwe kahle yini ngikhuluma ngomsebenzi. Sawubona Gladys. Lalela. Ngizokuzwela ntombazana. Lungile ke sisi ungangikhohlwa. Please. Hey. Senikaze ningivalele ngaphandle. Ngaphandle kwani Gladys? Hawu bengikhuluma ngani? Lutho. Besingakhulumi ngalutho. Uyazi ngoba ngiyakubona ukuthi ubhizi newashing. Angibisane ngikushiye. Bye bye my friendship. Oh Gladys. Maki. Maki. Yini? Maki. Yini? Oh hayi. Angisagijimanga ngizama ukukufica. Awu nawe uzophuthuma baba. Ufunani? Angithi kade ungibona manje ufunani? Hawu, ngithi nawe usuhlangene noMangesi. Hey, sihlangene. Sihlangene. Hawu yazi Hey. ngizwile phela. Ngikhuluma ngomsebenzi iqashwaphi umuntu eyozama. Hawu, wena umsebenzi kanjani? Wena ufuna umsebenzi kumina? Njani wena unendoda ohlezi usiqhoshela ngayo isosha? Wena uzofuna umsebenzi kumina? Hey. Na? Gladys, kuyaqashwa kaBoxer ntombazane ephosa iCV. Wu, kaBoxer. KaBoxer ntombazane. Awu, ngeke ngize ngikwazi usukhohliwe yini ukuthi ugatsheni wami uyisosha uyangondla. Esavelela ulogatsheni wakho eGladys. Hayi, Gladys uzile kuthiwa emshiyeni kuyaqashwa. Awu, awu ngeke kanti wena usukhohliwe yini ukuthi mina ugatsheni uyisosha unginike i-allowance. Oh, hayi, savelela ulogatsheni wakho. Bye bye Gladys. Hayi wena Makhi, uyazi ukuthi phela indala leyo. Kanti futhi nje eyi sengifuna ethi mina imali. Hey, hayi, balo Gladys bayashintsha. Shuthi sengamane ngikuzweleke phela. Ngasho ukuthi ayikho into engingayenza. Kodwa hawu, Hawu uzongizwela ngempela yini? hayi ngizokuzwela Gladys, ayikho into engingayenza. Hayi, bye bye. My neighborhood. Ngani zami? Ma? Wozani lapho ukudla sekulungile. Okay, ma. Ha! Baba namhlanje uthengile i-KFC. Hey, ngani yami phela ubaba wakho usebenza ngokukhulu ukuzikhandla. Nje nephunga liyasho-ke ma. Hey, umuntu usezoshaphumula no kudla ubhontshisi. Unini nje wayigcina i-KFC? Ungaqali. Baba, ukudla sekulungile. Oh, okay mama ngiyeza. Ke, ake ngingenisele emkhulekweni. Silinde ubaba wena. Awu hey. Ingane zami. Hey, wena kamnandi namhlanje. eh? Hawu baba usebenzile ke namhlanje. Niyayibona imiphumela yebonus. Uyosuka nezisu. Hey, hey, wena musuphapha wena. Uyothukisa sima wenze njani? Ke, ngani zami asikhulekeni. Ah, moya ongcwele, siyabonga baba ngokusibhekelela. Siyabonga Nkosi yami amandla ophe wona umnyeni wami ukuthi sikwazi ukudla iKentucky Fried Chicken namhlanje. Angesadla moya ongcwele ofish nobhontshisi. Awu baba siyabonga. Siyabonga Jesu. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Eh mama uyazi uphisa omkhulu owami ke lapho. Awuvele baba yebo. Ha. Ey, niyabona ke mawusebenza ngempela ukuthi kudliwa kahle la ekhaya. Wena sihle ukuthi uyabona ubaba wakho uthi usebenza kahle. eh? Hayi ngiyabona baba, ngiyabona. Oh yes. Ningafaki kakhulu lapho. Hayi hayi ngathatha 5. Thatha 3, thatha 3, thatha 3. Hawu nahlana phela nini. Nje. Hawu. Letha la, letha la, letha la. Baba uphisa owodwa ngingasawu-edi lapho noma sekulungile. Hayi noma mama kulungile. Sengizophatha for esikhafuteni kusasa. Oh, okay. Nawo nawo ama-chips ami. Oh, siyabonga baba. Hhayi ke sesingadla ke.